Zibuye emasisweni ngempela lapha eholweni iDJ Du Plessis kuWest Campus yaseWits. Kusekhaya, kude nasekhaya kulabafundi. Yini ngempela iWits Zulu Society? Ingabe ngeyabohlanga lamaZulu kuphela? Ngingasho ukuthi inhlangano yabafundi ehlanganisa abantu abaphuma ey'ndaweni ey'ningi, ikakhulukazi abantu abasuka emakhaya, abakuthola kuba nzima ukuthi beyithole indawo uma befika la kwaNgqondonkulu. So sifundisa ngamasiko, sifundise ngengoma, kodwa-ke ayivulelekile kumaZulu kuphela. Izinhlelo zalenhlangano azipheleli nje lapha engomeni kuphela. Kulamaviki aphelile besinabantu bebesuka eThembisa amatshitshi bezosivakashela, but baningi ngama-program esinawo. Sinayo indaba Friday, indaba Friday la suke sidinga nje indaba eyisematheni, kungawumlando, kungayindawo mhlambe esiyibonayo ukuthi isematheni. Lolu ngolunye uhlangothi olunenjabulo lwesikhungo esike sakhungathwa yimbhikisho yemali yokufunda ebinodlame ngaseqaleni kukaNhlolanja. Ukubuka kwi-strike abantu vele bese imoya yabiphansi, kodwa mase befike endaweni kanje uyakhohlwa for isikhashana ukuthi unalezo nkinga lezo. iWits Zulu Society sineminyaka yabakhona, kepha intsha eyisingethe njengamanje kudingeke ukuba iyiguqule ihambisane nesikhathi sesimanje manje. Esikhathini samanje izinto ngisho ningazenza kanjani, kodwa uma ningayi-align esikhathi samanje okuyisikhathi sezobuchwepheshe, iy'nkundla zokuxhumana, sasiyifaka khona-ke baqala abantu bakwazi ukuthi bayilandele-ke manje ibe #ngoma Tuesdays la sikwazi ukuthi khona sifike sivume ingoma kube namahubo futhi.